Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fish Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu guys, mina ngiyanixoxela kwesinye isikhathi siyahleba kancane. Kukhona ezinye izinto esifundisana zona esuke singazazi, ezinye kukhona abanolwazi masubuza umbuzo. Kule video futhi ayikho serious. Sibuka nje imaths yempilo. Izolo-ke angithi ngishilo kazi sengizoqala ngixoxele ngothando nesithembu season 7. No-season 6 yangena nezingane zesithembu. Umpumelelo-ke khona la achaza khona ukuthi-ke uzokwenza i-birthday celebration yengane. Sizokhuluma ivideo ehlukile le birthday celebration yengane ngoba angifuni ukudla amandla akhe. Kodwa nayibona imaths yempilo ukuthi njani? Umpumelelo laphayana u-episode bani ku-season 6 la ikhulume khona noma yini nomsileke sechaza ukuthi-ke mina noma wengane sihlangane ngo-2019 right. Sorry, sihlangane ngo-2019. Engikwenzayo ngisahlehlela emuva uyangithi ukhuluma izinto uyayishintsha nayi-ke imaths yempilo. Umpumelelo uvele kuthando nesithembu ewubani eyingane yamseleko. Ukuba ingane kaMseleko kwamsondeza kuphi eduze kaVuyo because uVuyo wazi umpumelelo kuthando nesithembu kodwa usevela nge-DM. Kodwa uthando nesithembu olubeka umpumelelo laphaya. Lolu uthando nesithembu lenjani lasilethela uVuyo. Mase kukhona uVuyo kuthando nesithembu ke sesimanzi is u-girlfriend kaMpumelelo or ubaby mama kaMpumelelo or u-future wife kaMpumelelo. Sekuba khona izingane zesithembu. Nginichazela ngemithi yempilo. Mase kukhona izingane zesithembu, umpumelelo useneyinkinga. Yazi ukuthi umpumelelo wenzeni? Uye osize okude ukuthi abone uVuyo. Njengoba nathi simazi, phela besingamazi uVuyo iqiniso lelo. Samazi ngobani esesondele impumelelo. Samazi ngobani sekuvela ingane yampumelelo sathi hawu wazama uhlusisa. Yena ngesikhathi sephethe ubungane bakhe ehudula inyawo nanga ubhuti. Ubuka uthando nesithembu, wabuka izingane zesithembu, wathola unkosikazi. Hawu, ade ngizwe ngicela lasijava elithi weMadlulu. Nifuna lo culo nilalela ama-lyrics akhona. Lona ngathi lisede kodwa likho likhuluma ngokuthi ngiyakhumbula ngazi kanjani ubuhle bakhe ngazisikona lokho. Kodwa mina ngiyalithanda ngoba liyadansisana noma likhuluma nje nge-ex engakhohlweki ongakwazi ukuyikhohlwa kalula. Kodwa nayibo imaths yempilo umpumelelo owasondeza uVuyo uthando nesithembu. From uthando nesithembu waya kwizingane zesithembu. Waphuma kwizingane zesithembu esewunkosikazi womunye. Njalo guys angikwazi ukuba serious mase ngithe ivideo ayikho serious ingakho sengihleka ngoba nina senizocasukana nithi uhleka umpumelelo kunjalo kodwa. Umpumelelo lapha ya ku season 3 ila iqale khona ukushela uVuyo ngoba uthando nesithembu uqale nini ngo-2017. Ngo-2018 ngiyakhumbula etohweni bebabazi ukuthi kunomsele ngangalibuka ngempela uthando nesithembu sengangiqambela amanga. Bebabazi ukuthi kunomseleko othenga imoto eziwu4 kukhulunywa nje ngalesi sithembu sakho TV. Kwasho ukuthi angiyazi ngempela ishow leyo kwaxoxa ngayo emsebenzini show 2. Kodwa ungenze njani mawu number 4 noma u-number 3 noma ethenga imoto ungathembeka ngokuthi bayaxoxa nje emsebenzini uthando nesithembu ubona ukuthi sho abayazi. Ngaze ngabona kwi-magazine mangikhumbula kahle i-movie magazine eyayithi Happy Wife. Mhlawumbe yayithini? Ngaqala lapho ukufunda ngomseleko. Ngase ngiyayibuka ku-show yabo. Ngathi ngaqale ngangabakholwa-ke. Ngase ngiyayibuka ku-show yabo-ke. Kodwa sengiyibuka seyivele iphakathi. Ngo-2019 umpumelelo uvela ku-DM. Mayevela ku-DM kuze kufika ingane. Mase kufika ingane uwenza iphathi wakhuluma ukuthi-ke bakhuluma indaba ukuthi ingane bazohlawula mase sizohlala nabo. Uma sekufika iphathi yengane sekwakheka izingane zesithembu ngoba iphathi yengane ifike nobani noVuyo noNompumelelo. Sathi thina hawu pho uyaphi omunye intombazane kanti ubekhona before shuthi lo uhluphile usibindi samanga
usesaba ukuthi uzochaza ithini le ndaba, ongcono uNompumelelo akabe khona ebona ukuthi iphathi iphela kanjani, asazi-ke. Ngoba nathi saxaye ukuthi hawu, sasithi sobona uma wengane kwase kuba khona omunye ithini indaba yakhe. Kwakheka-ke izingane zesithembu. Mase kwakheka izingane zesithembu, nange akuvuyo. Ngoba uvuya ngithi sesiyamazi ade phethe ingane. Lona omunye akasekho, sekukhona omusha. Sabuka-ke sasala nokuthi uyephi-ke omunye. Sathola-ke naye sesho ukuthi hhayi wabona inganekwane yena. Mase ngene izingane zesithembu, uMpumelelo usejikile uSeason 1. Akaseyena uMpumelelo loya ade nemizamo eqondile. Akaseyena uMpumelelo lo ade neplan. Manje usekhuluma izinto zakhe zingazwakali. Mase ngene izingane zesithembu bangena o-DM. Ngobani? Akasenzi kahle uMpumelelo. Waphela uSeason 2 izingane zesithembu, uvuyo usewunkosikazi. uMpumelelo akakashadi. Yabona ukuthi impilo unpredictable kanjani? Impilo nje iyi-wishi-wishi. Yikho nje ngithi sinesikhathi esincane esingasazi ukuthi singalokhu sibhulisha ney'ngane sibadala, kodwa nansi-ke imaths. Mhlawumbe naye bengazi ukuthi kuzogcina kanje. Ngoba phela yena uyoletha uvuyo kulesi stage sakuMzansi Magic. Kanti kuMzansi Magic kunamehla amaningi. Kwathiwa usalobe ehleka ubala le echaza into engayazi. Kwangena-ke abachaza into angimhleki guys, ngisheke ukuthi le video ayikho serious. Kodwa mase ngifuna ukungatheka-ke njengenjwayelo nize ngisazowenza kawu-4 a-serious ngoba khona into engifuna ukuyibuza. Ngiyazi ukuthi kungenzeka ngithole impendulo. Benginitshela nje nge-maths yempilo ukuthi yona ave i-unpredictable impilo. Ungathi uyazi. Yingakho ngithi mina nje ona 23 angeke ngimsole ngalutho sengikule minyaka. Ngoba ngikule yaminyaka angikhumbuli nokuthi kwakudumani ekhanda lami ngokuthandana. Ngina 23 angazi. Kodwa into engiyazi ukuthi ngangihla ngenyuka nendaba zamatoho. Ukubamba ngapha ukubamba ngapha. Kodwa kwezomathandana mhlawumbe ngangigowa nje angisazi. Ngobani? Empilweni siyakhula si-experience izinto kube nama-changes akhona. Nento awuyifisa una-20 akuyona manje. Nje uma uno-30 usukhule ngokwanele. Kubi-ke ukuthi simase sino-30 sesoguqa kwesi siye ukubhulisha iy'ngane. Ngenxa yezimo ey'hlangabezana nayo ngempilo. Ngoba phela sikushoyo ukuthi asifundisaneni nalabo abangemuva sibafundise. Kodwa hhayi ukubabhulisha. Manje ukhuluma nobani nkosi yami? Ngoba hhayi akuzwakali. Usuku nosuku bazuma ubuso bantombazane, bazuma izitho, bazuma ini. Hhayi ngeke leya nto inobuthakathi phakathi. Ubuthakathi obuyisimodeni. Bukani-ke sengixovile. Benginikhombisa imaths ne-role kaMpumelelo. Kukhona konke okwenzakalayo. Wavala uSeason 2. Wapromote uvuyo waba unkosikazi. Kanti ngapha bona ade bethi benze njani baya-demote, bashintsha ama-position. Kanti ama-position ashintsha ngempela. Awu ka-Earth kwaMhlaba. Akunabhoza lana emhlabeni. Nobani uba yibhoza. Phelele lapho-ke indaba. Bye.